no Spotify Spotify cha uthwele ngeqompela ke manje hayi ngabogana uSpotify siyabingelela nje kubalaleli bokhosi FM ukhosi FM umsakazo wangaphambili obingelela umthandeni SK iyazethula ke umuntu ngaso sonke isikhathi Kunjalo nje brand isasebenza SK lo igcwamelisha umnikazi weGushi neParis njengamanje indaba ngo Spotify namhlanje abusuka madoda akekho umuntu ongalibona izinga kaMaskandi ukuthi ulikhula kangakanani bakwethu kwesibili umculo kaMaskandi ke la umthandeni SK ubambe ikhulu kweqhaza thini noMaskandi nawo ubekelelize ngokulo namhlanje okwesithathu Spotify uyibophezela ke xhasele ke la umculo kaMaskandi kanye ke nomculi umthandeni SK ukuthi ke aphumelele ingakho ke namhlanje sikhuluma naye nje ke mkhaya ake sibuke move mfowethu usukela kwialbum yakho leya kuze kuzofika engomeni lezi eyishise ikhotha iGushi kanye neParis ungalichaza kanjani emkhaya akukho okubaluleke kakhulu njengokuthi nje singaqala sibonge kakhulu uNkulunkulu ekuthenini aphakamisa ibrand kaMthandeni SK uzokhumbula ukuthi mina ngicwamelisha ngindlaba ephika ngomshove enkangaba nenkani njalo phambilini mawukhuluma ngama-album akudala bekwaziwa ukuthi ukuze ungene kwimarket kumele ungene kube khona umuntu ongafana naye kube nama games njalo so kwahamba kwafika kimi umbono noma kwafika kimi ugcobo lokuthi namhlanje ngiqhamuke nomculo urban music umculo legit ushunwe eParis ilapho uqale khona ke indaba enkulu nje ukubona Spotify namhlanje nje ungiqokela ukube ngizokhuluma ngicabisela amabhinqa ngoba amabhinqa kuye kwanzimanyana ukuthi understand ukuthi lento le ya online isho ukuthini you understand basho ukuthi khona ke vele inkuzimalanga ekafundile nayo njengama ngithi yabona futhi iqhakele lapha ku Spotify ngokaMaskandi so ke ngicabanga ukuthi ngithembakele ku Spotify ukuthi ubele ngizochayela amabhinqa understand ukuthi Spotify uyini Spotify awuthengeka ama numbers uma ungena ku Spotify udlala ingoma uSpotify wona kahle unombulo 1 mhlambe kwamanye amachannel baziningi itola idayisa umculo mhlambe kwezinye indawo mhlambe khona amaplan okuphakamisa ukuthenga ukuboost yabo so Spotify awuboost ufuna uqala ngeze igama la Spotify leyo because ngiyazi ukuthi abantu banama content nani bayadlala everywhere you go awukazi unqamlela lapha ku Spotify fanele siqonde nje akunqanyulelo lapha ku Spotify mawukuthi uno 30 million iParis no 30 million ngempela yabo if ukuthi uno 40 kanjalo so ilokho kubalekile lokho kuqaleke emveni kuba ngiqhamuke nomculo olegit umculo legit ke umculo njengoParis ushuna omusha wezasewulisa lonto leyo ivula amathuba amasha kakhulukazi bayabona abantu ukuthi kunabafana abancane lapha omenze olimit bathenga imoto abaculi baphumela ngokusheshsha njengamanje lokho kusho ukuthi umculo usunani ke usunemali yabo uzobuza komnye ukuthi uyisho save imali isho kuyini iphi imali awujabo cha mfowethu akubalekile kakhulu lokho imali uyibona egazini kumuntu akudinga ukuthi azachaza veza nakho but usunemali umculo kubalekile lokho abafana abancane abafike manje bekwazi ukuhamba ngeemoto ezayihamba babubhe umuzi noma ukuthokozanilanga amafortune nani lonto iyacacisa nje ukuthi into online yasebenza bafuthi la sesupporteka khona manje ngifuna ukuza lapho ukuthi impilo ibe njani ngoba phela nifika nina nifike ama city ekhona isuka manje impilo kuma city uyabona ama city indaba yawo ayisekho ngisho uthenga imoto manje ayiphumi nomshini odlala ama city so iyaphela indaba yawo nje siphelile abasakwazi ukwadlala laba bebe nemshini le ebikhona phambilini emisha ifunela o-bluetooth manje impilo ibe njani sekushintsha nabo Spotify sebekhona umculo uthengwa online njalo yabona mfethu maniqhathanisa ngifuna ukutshela yabona ngesikhathi sisawubaba ubheka umuzi ngalesa sikhathi ngesikhathi sobhutha ushilo umuntu ekhala sekangafa kusekhona amakhasethi ke lapho ke ayinomcebo impela yakhe kahle thina sifike lapha umculo usufa ngoba usuratsha kakhulu even nomquleni nomtshengiseni babekhala ngalokho ukuthi umculo uyakhoshwa impela nama CD yona nje afike nenkinga enkulu ama CD nje asilimaza kakhulu kwakhona abafowethu asebangasomabhizinisi ngomculo wethu yabo suka nje ngifika nje mina vele umculo ungasenamali ngaze ngaqhamuka neplan entsha yokuthi ngize ngebhanoyi ngizothengisa amaphuma album la eworkshop phinde ngithengise eGoli ilapha ngikwazi khona ukuthi ke ngiphathe imali kodwa emveni kwalokho impela kwaphela so njengamanje ngicabanga ukuthi umculo usuzosebenzela usubuyela kulezi sikhathi sobhuda abadala abakwazi ukwakha imizi baganwa baphumelela nani nathi ke sesokuthola ithuba manje ingakho ngithi engakushumayela kakhulu mina ababhincela ukuthi ngicela uqhubeka asisupport siwuMaskandi sibambisane
siyishintshe futhi nesystem ebesihamba ngayo uMaskandi wazonga ukuthi uyancofana noma ngizela nje emsakazweni fanele ngizothi ngiyinkunzi ke mina ngoba nginama view nginama numbers amaningi yebo nama numbers abaningi njengamanje umhlaba utshekele ngakimi abantu bayangithanda kodwa ngikhukhumali ngalokho uyabo kunalokho ngincenca abafowethu ukuthi beqhubeke besupport siyimisela ukubona umuntu ozoba umthandeni kusasa noma ozodlula ama numbers kaMthandeni kusasa uyabona akukhona ukuthi umthandeni ngobe lapha nje sekhona ngenkani ngoba nakhona ngifika ngokuhlampha kwami uNkulunkulu okudalile into edaliwe yabo kunjalo mfowethu so nje lokho nje ukuthi ngabancenca ababhinqa ukuthi awayifundisa into online and then azi ukuthi mayingena ku Spotify edlala ingoma kaMthandeni edlala ingoma kabani ke noma ngabubani asuke usuwenza umkhulu umehluko empilweni yakhe njengomculi kaMaskandi osezakhela igama futhi usenempumelelo enkulu mfethu ongangajaza lokho inhlelo ke manje ze-album elandelayo zimi kanjani sobona i-album noma sobona isingili kumi kanjani wayithini indaba enkulu hey ndoda yeah awuthi ngithi breathe out yeah indaba ye-album entsha ngingakusho nakho lokho futhi ukuthi nama album asizophela isikhathi sekuzokwenzeka nje uthola umthandeni mhlawumbe ngoJanuary umthole sethi umthole ngoJune sethi yabo nakho kuzoshintsha la kodwa konke kulele mina ngoba usuka udayisa ingoma eyodwa manje yabo ume ngayo nje so nakho lokho kulele mina kodwa ke angawuvala umpompo walokho amabhamba sawadinga sathanda ukuze insizwa ishinga nani kube mnandi ngoba khona abaphiwa khona ukushinga lokho yabo so ngicabanga ukuthi i-album kaMthandeni SK entsha izofika vele ngasekupheleni konyaka kodwa siya kuyidandi July nge-19 zaka July ngoba sikuJuly nje lapha ngizorelease khona ibeat entsha njengoba wenza nyakenge ngithi ngizoyifihla leyo ngizoyifihla ngoba nje ngiyabona vele sekuvele sekonakele vele kumoshakela ngizoyifihla nge-19 nje lapha eBidandi July ngicela sibe sisonke nje emkhaya kunjalo vele ngiyidedela insimbi entsha ne surprise ye performance kanye nabalandeli yabona nje zasewulisa abalandeli bamika akusekona ama renovation into ka nation nje ngicabanga ukuthi iphelile ngoba masishintsha fanele sishintshe yonke into ya renovate manje sekungeza sewulisa ezasewulisa ke yabona yabona so nje bafowethu ezasewulisa sobe zikhona komningi lapha zizoyibonela ke ingoma entsha zizoyizwela futhi zibone ngiyiperforma bukhoma uyidandi July alright yini ngisho abanele bakho mfethu nabantu abakwesekayo nje ikakhulukazi njengaye nje Spotify njengoba sikwazi ukuthi umuntu osephule ama record wahambela amazwe omhlaba ngomculo nje yini ongayisho engayisho kubalandeli bakho kanjalo nanokwesekwa ku Spotify njengomuntu osephule ama record oba nakho kwanakho lokho nje kuyi record kukodwa wakhona lokho ukuthi uSpotify ungisendele lapho kozini cha ngiyabonga kakhulu ngoba Spotify futhi uyicover iBhinqa Nation lapha ku Spotify ngicover iBhinqa Nation nakho ya angena inkosi yamabhinqa ngicela bazithole icala ngicover iBhinqa Nation shuthi ngifike lento entsha yokuthi umculo kaMaskandi umculo owaziwa njengokuthi abantu abasinda nje ingoma kuphelela lapha njengamanje usutholakala ufeaturishe amanye ama genre piano njalo bobona ngisebenza noMahu noLwandle Nkulu njalo even namanje khona abafana abancane abashisayo oSminoff oMenzo oLimit bafeaturisha amanye ama genre oba uMaidulu uyabona bafeaturisha amanye ama genre umnandi nje mfethu ezasewulisi njengamanje ezasewulisi ukuthi nathi phela abafethu akisidlushize siwuMaskandi lento ukuthi siyongena nomsila kachakide njalo kuthiwa azifikile uyabo siphelile lezo sikhathi manje uyabona njamanje sidlukotini singena emaclubini ngoba ubona nje ama bookings amaningi emaclubini usungeke umsila kachakide kodwa ngiyayiqhenya futhi ngoba iBhinqa ngoba insizwa yasemakhaya mfethu kuyezwakala elokugcina nje ke nokuyibongela ku Spotify ungathini ngathi nje thank you very much Spotify for choosing me as a what cover of the Bhinqa. Oh my God, Bhinqa Nation, thank you very much Spotify that you're proud of me. Nakho thank you mngani mfethu siyabonga kakhulu sifisela impumelelo uqhubekele nje uqhubeke phambili ke uyibambe kanjalo mfethu uMaskandi uyakhulu uyadlondlobala uyasabalala futhi uyasabalala yebo ngiyacela futhi kakhulu uyakhumbula ngelinye ilanga nifike lapha eMdletsheni noKwazela umcinelo ngakhala kakhulu ngikhala ngokuthi
ngiyacela silekelele ukutheni niqede lento yokuthiwa kunamaqoqonyana umaskandi uyahlukana phakathi yabo nje kumanje ngizokhuluma ngento enhle ngikhuluma ukuthi ngumaskandi onama-numbers amaningi ongaqhoshile abanye umaskandi kunalokho sibhekene namanye ama-genre manje ukuthi sesifikile-ke manje singumaskandi sicela nazi bafowethu sikhona kuyaculeka nathi futhi uma ufuna ukucula nomaskandi angeke uzuyisole umaskandi useyintweni amabhinca ayasupporta kodwa asupporta into enebhinca lakubo nensizwa yakubo nensizwa efana nami nje manje engafundile nje isukela emakhaya eqhuba inkomo yafunda nje yafika lapha yafika khona yangafika emabangeni akakhulu yabona ko university njalo njalo so bafowethu kodwa yaphiwa ukuthi ibo umculo kaMaskandi nocolo umculo kaMaskandi so bafowethu sikhona endimeni siyabonga kakhulu inkundla zokuxhumana tholakala kanjani igqoko elisha Mthandeni SK Mthandeni _SK Instagram Mthandeni SK ku Facebook Mthandeni Mangele kodwa mothe nje Mthandeni ngicela ukuthi kuvele yonke into igqoko elisha lisekho Red Nation awusekho khona ezasehulisi elisha lisekho ukhona uMthandeni SK ibrand iwali Mthandeni SK uyabo njalo nje siyabonga thank you danke mntaka mashaka sharp msakazi Ukhozi FM 26 minutes